Sawona, ngingusara. Yazi ukuthi sinihlelele into enkulu nonke. Cela wenze isiqiniseko ukuthi zonke izinsuku zaRani esikoleni uzenza zibe nzima kakhulu. Woza. Namhlanje sizofundisa isifundo ongakaze sibone. Kuze ngelinye ilanga nanoma imuphi umuntu ofikayo omusha angalinga vula umlomo wakhe kwabantu abadala kunaye. Mntana vula umnyango ngiyacela. Anisha, ayilungile lento. Ngiyazi ukuthi ikhona intombazane ekhona empilweni yakho. Indawo yami usuyinikeza omunye umuntu. Ngiyakuthanda Tikvijay. Yebo sabana, ngabe udokotela uTikvijay ukhona? Uyemzini kaMadam Anisha. Ngizake ngiboneke manje Tikvijay ukuthi uthando lwami uzoba nomthelela yini noma ularani. Ithemba alibulali ngomsombuluko kuze kube yisonto. Magamanxa ihora lesishiyagalombili. Kustar Khanya kuphela.